Uqheke umfoka baba engimlamayo owangishiyela ibele ubhuti wami omdala madoda. Ubhuti uyile ndoda enesihawu, enomusa, enenhliziyo enhle, enempatho. Shukuthi uqhekena-ke siyafunda lana amabanga aphansi unomuntu wakhe yabo abadamane nje bebhekana umbona umuntu esejoja ikhanda phansi ehloma ikhanda phansi echobozela. Ingane kaMaNtuli, uMaNtuli wakhona la esigodini. Uyalibona nje lo thando labo luhle bayakhula bayathandana baye high school. Kuyashiwo nje kuthiwa hawu Uqheke nengane yaMaNtuli hayi bazoshada laba abahlukani bayathandana and Uqheke uyamhlonipha ingane kaMaNtuli le. Ake kuthi mangabe uBafo esefunda umatikuletsheni ugrade 12 uBafo avelane ahambe aye kaMaNtuli ekhaya phela kubo kamuntu wakhe lo uNomcebo athi nje uyomisa iduku. Hayibo sasigcineni nithina into yokuthi yokumisiwe iduku athi uBafo ngizomisa iduku ngoba ngiyahamba mangiqeda umatikuletsheni ngiyofuna umsebenzi ukuze ngikwazi ukuthi ngikulobole because wena you are the one. Uwena umuntu engimfunayo, uwena umuntu engifuna ukumshada, ubambo lami, ngiyakuthanda 10,000. Hayibe uNomcebo ajabuleke bakithi indoda eyimisele futhi ubhuti wami nje bekuyinsizwe esulekile impela insizwe enhle nje insizwa echazayo uyabona insizwe echazayo ichaza nje iqhamuka isuka le. Ake ubhuti-ke ngempela ahamba ayohlanganisa amatoho ayofuna amatoho. Mase kuthi umuntu wakhe-ke la ingane yaMaNtuli ngenhlanhla ithola umfundaze ihambe iyofunda enyuvesi iyofundela umsebenzi. Hayi ubhuti uyaphusha ngamatoho yabona uyahola ubhuti afike nepizza eresi Uqheke phela ezobona umuntu wakhe eresi kube mnandi yabona nje kucaca ukuthi hayi ke impela uNomcebo uqomile lana uqome isoka elingekho lihle kuphela kodwa isoka eliprovidayo. Uyambona Uqheke evula inhliziyo yakhe yonke kuNomcebo emnikeza inhliziyo yakhe yonke umbone ukuthi usemathandweni angempela. Angicela ukunitshela ukuthi ubhuti-ke esathandana-ke nomuntu wakhe lona uphela u4 years yabona ubhuti usayihlanganisela amatoho uyapatanisa ayuphela u4 years laphayana hayi ubhuti kanti uphela kwa4 years nobhuti nakuphela ukuhlangana imali yelobolo. Ubhuti-ke beka umuntu okwaziyo ukulala phezu kwemali ekwazi ukubeka imali yabona alale phezu kwemali. Ngicela ukukutshela ukuthi after 4 years ubhuti avele-ke kaNomcebo enganeni yaMaNtuli avele azolobola. Hayi bhuti futhi afika angadlani ney'ngane ayishaye iphelele iy'nkomo. Hayibo kulilizelwe-ke kube mnandi kube njeyana sekushoda ukuthi-ke manje aphume ngomshado. uNomcebo aphume ngomshado ahambe ayohlala ngokusemthethweni kabhuti. Niyakhumbula ukuthi uNomcebo angisho bekade efunda ngisho. Ake uNomcebo akhulela ingane yokuqala kabhuti. uNomcebo usakwe process yokufuna umsebenzi. Awufune futhi awuthole umsebenzi uNomcebo. Ayi uNomcebo uyasebenza-ke sebenengane nobhuti. Ubhuti uyafika yabona azobheka ingane azonaka ingane nani. uNomcebo athola umsebenzi kuqhelile kodwa not that much from ubhuti la hlala khona. Mhlambe it's 1.5 hour ukuya khona. Ayi kube mnandi-ke uthola umsebenzi isalary lapho inconywana kanti uzokhulelwa ingane yesibili. Sebeney'ngane ey'mbili-ke manje. Futhi it's not a transmash phela ubhuti uyishaye zaphelela laphayana. Usefuna manje ukuthi kufikwe-ke manje kuzombathiswa-ke amaragi abantu abadala bambathiswa amaragi leyo vibe leyo ukuthi sekuyaqedelelwa-ke manje yabo sekuyaqedelelwa indaba zomshado vele kuqedelelwe straight. Akesho ukuthi uNomcebo-ke usesebenze ekudeniki. Ngikutshele ubhuti wami athi nje ngifuna ukusurprise umuntu wami ufuna ukusurprise umuntu wakhe kusho ubhuti wami Uqheke ayi ubhuti-ke agibeleke bakithi iJoje inkunzi malanga ihambe yazoloza endleleni iyobheka imama ngiyanitshela iyobheka imama le ePMB koPietermaritzburg. Hayi egibela itekisi ubhuti ezoloze ematekisini. Hey bakithi indoda ize yathenga ngisho namaflower. Umbhemu wasemakhaya useyazi ngisho nokuthi kuthengwa amaflower. Mangabe uyobona umuntu wesifazane uphethe oncamnce uphethe izinto ezimnandi ubhuti because uyazi ukuthi
e-PMB uzofika sekumnyama yabo, uzofika sekuhlwile. So izinto usuke nazo la eThekwini, enzela nje mangabe efika afika amshaye ngama-rose a-red umuntu wakhe, kube romantic, kube njeya. Mefika-ke ubhuti e-PMB la eqashe khona uNomcebo, angqongqoze-ke uQheke bakithi, angqongqoze, baby my love umina. Hayi ngicela ukuntshela kuma love aphume endlini avale isicabha. Hawu, aqale-ke manje uQheke ubhuti wami ukuthuka ukuthi kwenzakalani ukuthi umuntu wami aphume endlini azoma ngaphandle avale isicabha, kwenzakalani? Cela ukuntshela kuQhekena athi wenziwa yini ukuthi wena, sorry kusho uNomcebo, wenziwa yini ukuthi wena Qheke uze la ungakhulumanga nami, ungangitshela, ungayenzanga appointment ukuthi uza la, wenziwa yini uvelane uzotheleka erumini elirentelwa yimina? Uyangirentela mina leli room? Ashintshe uNomcebo ebusweni abe serious. Athi hayibo, athuke manje ubhuti uQheke, kwenzakalani la, yini lento eyenzakalayo? Athi uNomcebo, ngizocela ukuthi ungihambeleke ubuye mhlazane ungitshenile ukuthi uza la. Athi ubhuti hayibo, userious Nomcebo? Mhlawumbe uqamba amanga noma userious? Athi uNomcebo, ngizocela ukuthi ungihambeleke, ungihambele. Hayibo, ubhuti uthi uyabuka ebusuku, sekuhlwile vele isebusuku. Hayibo, maka Anele, uqonda ukuthi angihambe kanjani ebusuku kanjena? Ngihambe kanjani ngalesikhathi kumnyama kanje? Hayibo, uNomcebo athi ubufike kanjani? Ubufike kanjani baba kaAnele? Ngizocela ukuthi uhambe-ke ngale ndlela le ofike ngayo. Hayibo, ubhuti usefonela abangani bakhe ukuthi ucela ahlatshangezwe phela, ahlangatshezwe kusebusuku. Hayi ubhuti ahlanganisa ama-Uber ini. Cabanga i-Uber esuke eMaritzburg izohamba iyombeka edrobheni, afike abhukhe khona lapho alale for the night because kwasekusebusuku kakhulu. Avuke ekuseni futhi ajoje, agibele amatekisi, agoduke aye ekhaya. Cabanga yonke leyo cost, wonke leyo mali wena kade uvakashele umuntu wakho kanjanjani, sekwenzakala nje ibhicongo ey'fana nalezo. Eyi ubhuti wami-ke bakithi uQheke wabuya umoya uqhekezekile. Wabuya umoya ulimele, uphatheke kabuhlungu. Cela ukuntshela ukuthi ubhuti uQheke ekuphathekeni kwakhe kabuhlungu wavelane manje nje wayinikela otshwaleni. Waba yinto edla utshwala, waphuza ubhuti uQheke. Waphuza utshwala. Hayi ngize ngimbuze ngithi hayi ngeke khona, hayi ngeke Qheke. Ngentombazane sukwazi uhlaphazeke kanje, awuvuke uyithathe wena, awuvuke uyiqoqe uzame impilo yakho. Vuka uyithathe uzame impilo yakho, akuphelile ngamantombazane, akhona amanye amantombazane, ukuthi nje lena akusiyona intombazane ekahle, akusiyona intombazane e-right. Shukuthi ubhuti bekuwumuntu oyimiselayo emsebenzini wakhe, eyimisela mangabe sebenza. Cela ukuntshela ukuthi asebenza ubhuti esasebenza kanjalo, agcine esehlangane nomunye umuntu wesifazane. Ubhuti lapho usethene nje umuntu wesifazane ofundile, akamfuni noma ambone. Ahlangane nomuntu wesifazane ongafundile-ke manje. Baphushe impilo yabo kuthandanwe. Shukuthi ubhuti umuntu onothando yabona. Amnikezeke uthando lo omusha, uqhamukile. Ayi uqhamukile vele njengegama lakho, uvelane waqhamuka la ubhuti emdinga khona. Amnika uthando, anikeze uqhamukile. Kusho ukuthi noqhamukile naye akotela, unothando naye uqhamukile yabona, uyibeke phansi, uyintombazane naye hard worker, esebenza kanzima. Uyaphusha uqhamukile. Cela ukuntshela ukuthi kusenjalo uqhamukile banobhuti bethandana, ubhuti azathi hayi manje ngiyayilahla-ke. Ngizolikhokha futhi elinye ilobolo, ngizomlobola uqhamukile. I need uqhamukile, ngiyamdinga uqhamukile empilweni yami. Ake ngicela ukukutshela-ke kuthandanwe-ke manje. Alotsholwe uqhamukile, kube mnandi kukikizwe, kube mnandi kube njeya. Hayi uqhamukile uyibeke phansi, uyambona ukuthi la uzokwakha umuzi. Uqhamukile uyayithanda indoda yakhe, yabona uyakholelwa endodeni yakhe. Hayi kusasemathandweni kunjalo-ke, kusathandanwa. Ubone futhi ukuthi nempilo kabhuti isiyashintsha yabona, manje usecabanga ngokwakha i-future, like he is working towards ukwakha i-future. Kwakhiwa i-future-ke manje phakathi kabhuti noqhamukile. Ayi ngimtshela ubhuti iqale manje impilo ishintshe. Ubhuti umbona useyakhile la ekhaya manje, useyakha la ekhaya. Ubhuti athenga istendi futhi la esezohlala khona noqhamukile, kube umuzi wabo boyi-2.
Ngale ePMB uNomcebo ubesethole omunye umaqondana-ke loku uyena owamenza ukuthi ale ubhuti. Umaqondana lowo sebeze bazala iy'ngane ey'mbili, yabona kumnandi kusemathandweni. Angazi-ke ukuthi mina umaqondana umshiye nini uNomcebo, luphele nini uthando. UNomcebo-ke manje usebuka ngamanye amehlo, uyabona ukuthi abe nansi indoda eyangilobolayo isilobola omunye umuntu. Useyabona uNomcebo ukuthi nansi indoda yangikhiphela iy'nkomo isilobole omunye umuntu. Aqala uNomcebo azama ukubuyela kubhuti wami uQhekema. Athi uQheke, uyabona le ngikhona manje ukuthi ngiyoke ngibuyele emuva, ngi-right, ngisendaweni e-right, ngithola umaqondana umuntu okwazi ukwakha nami umuzi, esovusa umuzi naye. Cela ukukutshela kubhuti aqhuguluze uQheke bakithi because he's a hard worker. Aqhuguluze aze athole ipromotion khona engafundile njalo emsebenzini. Athenge imoto, a-afforde ukuqualify ebhenki, a-qualify for installment yemoto, athenge imoto ubhuti. UNomcebo ngale ePMB u-updated ngempilo kaQhamukile, u-updated nangempilo kabhuti. Uyababona on social media. Angisho thina siposta yonke into, uthenga imoto simakade ngiyabonga. Uyolobola simakade ngiyabonga. Kwenzakala ukuthi simakade ngiyabonga. Cela ukukutshela ukuthi wegijima azashishilize phansi uNomcebo ngoba kuthiwa umona usuka ehlweni. Mangabe kuthiwa wengabonanga wengeke futhi abe nomona. Agijima azashishilize ngezinqa phansi. UNomcebo uya ey'nyangeni uzama ukuthi abhidlize lo thando lolo luphenjwayo, lo thando lolo lwakhiwayo, agijime ey'nyangeni uNomcebo. Hayi mangabe ey'nyangeni izinto zingalungi. Uyababona labantu basaphostana, love lives here. Uyambona ubhuti njalo ngama-weekend uposte nomuntu wakhe bashuthile, bayaphuma baye ey'ndaweni, badla life, kumnandi kuthokoziwe. Thokozile kulo budlelwane. Ngintsheleke useyadinwa-ke manje. Uyadinwa uNomcebo ukuthi kahle kahle le mithi le ayisebenzi. Dala ngiyisebenzise ngilandela imithetho, labantu basathandana bahlukani. Acabange ukuthi hayi-ke manje sekuzomele ngifinqe, ngihambe ngiyobahlukanisa physically, ngikhohlwe imithi, ngibeke imithi eceleni. Ake ngempela uNomcebo aqaleke manje ukulwa, useyalwa. uNomcebo ahamba enkantolo ayofaka ubhuti uQheke enkantolo ukuthi hayi abantwana bakhe akabondli, akakhiphi lutho for abantwana, akababhekile abantwana. Cela ukukutshela-ke abizwe ngempela-ke manje ubhuti uQheke enkantolo. Angisho ubhuti washiya nje isimo singekho sihle phakathi kwakhe naye phela uNomcebo mangabe hlukwana. Ubhuti uyasho ukuthi hayibo mina ngani ngiyenza kanje uNomcebo nje amyise enkantolo, ngike ngizama imali yey'ngane ngiyifakele kuphi ko-Shoprite nani because ngisuke ngafuna ukuthi ukuthini. uNomcebo aqhubeke nje nokumnyisa enkantolo ubhuti. Ubhuti akaze abe necala, akaze aye enkantolo. Ahambe-ke kuyoqala usuku lokuqala kuyiwe enkantolo. Kwathi ubhuti ephuma nje enkantolo eqeda kubingelela enkantolo ngosuku lokuqala, mangabe ephuma avula imoto, ungena emotweni, kanti uNomcebo ujikele ngale esicabheni sa-driver. Afike aqabuze ubhuti, zisho ngokhisi-ke manje, aqabuze ubhuti amphushele ey'hlalweni zemoto, agibele ngaphezulu kukabhuti uNomcebo. Athi uNomcebo asambeni siyobhukha ihhotela sithandwa sami. Hey, mina ngisazi-ke ukuthi iBhayibheli mangabe lithi isono samadoda sivela ngokubona, lisuke liqonda ukuthini, ngoba wavuma ubhuti ukuthi hayi kulungile-ke asambe siyobhukha ihhotela, alingeke umntakababa, alingeke uQheke. Kuhanjwe-ke manje kuyehhotela-ke kuwotowotwane, wenziwe izinto ezenziwayo-ke ehhotela. Hayibo, mina sengireceive ucingo, ngithola ucingo, ngifonelwe ubani? Ngifonelwe uNomcebo. uNomcebo uyangitshela ukuthi manje sisikaQheke, ngicela ukukwazisa ukuthi mina noQheke sesibuyelene, sesilungisile iy'nto zethu. Kanjani manje? Because ngiyazi ukuthi uQheke wagilwa phela uNomcebo. uNomcebo wamgila kabi uQheke, wamgodukisa ebusuku umfokababa engazi imuntu endaweni, wamhluphekisa nje, wamsokolisa. Ake ngicela ukunitshela-ke ukuthi ngilivale mina ucingo, ngithi lalela Nomcebo, ngicela ukufonela uQheke ubhuti wami. Mengimfonela, bhuti kwenzakalani? Why ngithola ucingo from uNomcebo athi nina senilungisile izinto niyabuyelana?
Ake ngicela ukunitshela impendulo kaQheke. uQheke angitshela ukuthi hayi lalela sisi. Mina no hayi ngoba nasibuyelene ukubuyelana. Ukhona umuntu ahlala naye endlini lo mntwana. Usho phela uNomcebo. uNomcebo uhlala nomuntu endlini. Nami ngihlala nomuntu wami. Asibuyeleni unomuntu wakhe nami nginomuntu wami. Yena uthi asihambe siye ehhotela yena akafuna enkantolo bekafuna ukuthi angibone. Hayi ngoba naku ukuthi ubekafuna ukuyokumangalela enkantolo. Uthi yena ufundile akafune imali yami unemali zakhe. Kusho ubhuti uQheke etshela mina athi uNomcebo uthe akafune imali ubekafuna ukumbona, that's why embizele la enkantolo. Ngithi mina mfaka baba umntaka baba iyiphi level yobuthuphethu leyo ongabona ukuthi le ntombazana ayiphilile kahle iyisayikho. Cela ukunitshela ukuthi umuntu wesilisa olunye uhlobo lomuntu loliya olingacabangi ngengqondo olicabanga ngomphambili. Ake ubhuti naye uNomcebo bese beqhubeka-ke manje ngokutshontshana. Kuyontshontshwana-ke manje, kuyontshontshwana ku-serious. Ake uNomcebo athi lalela la, ngizocela ukuthi ushiye lo muntu lo omlobolile uhlukane naye. Kusale mina kuphela empilweni yakho. uNomcebo ukusho lokho naye ukipitile ngala kunomuntu amshiya endlini. Athi ubhuti hayi kulungile ngizomyeka. Mina angikwazi ukusaba inkantolo. Uthi ubhuti uluphi lo hlobo lokusaba inkantolo lokuthi useza qamba amanga athi uzomyeka umuntu wakhe ngeindaba zomuntu nje, ngeindaba zikaNomcebo. Athi hayi ngizomyeka. Ayi uNomcebo ke ajabule ukuthi hayi kuzoyekwa ke lo muntu osendlini kusale mina. Ayi ubhuti sho ukuthi uqamba amanga uthi uzomyeka lo muntu amlobolile. Hlobo lini understand lobuthuphethu ukuthi kuqhamuka umuntu owakwala masethi yeka lo sumlobolile manje. Uvume nawe ngeindaba zokuthi usaba inkantolo. Ubhuti-ke manje useyachitha, uyabhixa, uyishanga la, ungala, you understand? Ake abambu uNomcebo. Abambu ukuthi hayi kahle le ndoda le ingenza isilima ayihlukananga nalo muntu. Kumane nje kwablockwa mina kumane kwablockwa mina on social media ukuthi ngingaboni izinto abayipostayo. Njalo nje kumane kwablockwa mina kahle le ndoda ayihlukananga nalo muntu. Inqambe lamanga yathi siyawuyeka ku-social media isiphumile ku-social media. Kanti iblockhe mina mengingena ngenye i-social media yomuntu izinto ziyamporoma bayaqhubeka labantu laba bayathandana. Ake ngicela ukunitshela ukuthi uNomcebo esetholile ukuthi hayi kudlalwa ngami la, udlala ngami lo muntu wesilisa kahlukene nalo ohlala naye endlini. Cela ukunitshela uNomcebo athathe ivideo bendawonye nobhuti uQheke. Athathe ivideo antshontshe inamba efonini kaQheke, antshontshe inamba kaQhamukile. Cela ukunitshela kuNomcebo athathe ivideo, athathe bonke ubufakazi, athathe nama-gift, awadubulise kuphi? Awadubulise awashonise le kuQhamukile. Awayise kuQhamukile. Hayi-ke uQhamukile-ke udiniwe-ke manje, udiniwe uQhamukile athi yekela indoda yami yangilobola le ndoda. Athi nami ngilobolile le ndoda. Kahle mina nawe sesithenjwini. Ayikaze le ndoda isayine ndawo ukuthi iyangiyeka. Ayikaze asihlukene. Akazange wabuya ekhaya wazophula mhlampe ubudlelwane esasinabo. Indoda yami le. Indoda yami and angeke izingiyeke ngenxa yakho. Iyangivakashela sininini abala ukuthi besindawonye sininini. Athi uQhamukile uyaqhathanisa vele indoda yayingekho ngalosikhathi ithe iyosebenza aqhathanisa uQhamukile. Ngicela ukukutshela uQhamukile abone ukuthi no le ndoda le angideserve. Angeke ngikwazi ukuhlukunyezwa umuntu wesilisa kanje angihlukumeze kanje. Cela ukunitshela uQhamukile aphume ebudlelwaneni. Athi nje adecide ukuthi uyaphuma ebudlelwaneni. Hawu uphuma kanjani ebudlelwaneni nami Qhamukile ngemistake encane sengihlukene nalo muntu. Kusho ukuthi-ke kanti lo muntu bekamrekhoda ubhuti.
ubekamrekhoda yonke into, aletha ama-voice note. Ubhuti esho ukuthi ngizohlukana nalo muntu, vele sengithanda wena, ngisamthandi lo muntu. Eqamba amanga abuhlaza cwe ubhuti, ngoba naku efuna nje iy'ndaba zokuthi angazi wefunani. Abantu besilisa mina angibazi ukuthi bafunani empilweni. Wehlulwa yini uSavelane aye enkantolo asho ukuthi ngizokhipha imali engaka, ondla iy'ngane, aphume nje esicefeni somuntu wesifazane, ebazi kahle ukuthi lo muntu wamgila ekuqaleni, usakamgila futhi anytime. Shukuthi uqhamukile ahambe ngempela ebudlelwaneni athi angisafune lutho, angisafune ukuzwa lutho, kuphelile ngalo budlelwane, angisakufuni ndodandini, ngiright ngawe, ngiright, ngicela nje uphume kumina, uphume uphele kumina. Ake vele uqhamukile atshengisa ukuthi uyaphuma kubhuti, athuthe iy'mpahla zakhe, aphume vele ablokhe kwabhuti. Ubhuti uthi uyancenga lana, akusancengeki. Hake ubhuti-ke abuyele kuNomcebo, phela uNomcebo uyena omoshele umshado wakhe phela ubhuti. Abuyele kuNomcebo, hake Nomcebo, njengoba wawufunile ukuthi ufuna ungifica ngingedwa, ufuna ukusala wedwa kumina, usuwedwa-ke. Usuwedwa-ke, usehambile-ke umnakwenu, usqueeze, ngizothi yini, usehambile phela umuntu ade ngishade naye, kade ngimlobolile, susele wedwa, sekuwumina nawe-ke. Athi uNomcebo, yazi ukuthini phela weqheke, ukuthi angisho uyakhumbula uma ngabe ngisho ngithi the time siqala ukubuyelana, ngisho ukuthi ukhona umuntu engihlala naye endlini, ukhona umuntu engithandana naye, neke ngasho ukuthi hayi izinto zethu azisihambeli kahle, kuyabheda nje kumuncu. Kwakumuncu ngaloso sikhathi-ke, sesilungisile manje qheke, sesi-right manje qheke nalo muntu. Kusho uNomcebo etshela ubhuti wami. Ubhuti kwathi akahlanye, wathi mina sengimshilo wami umuntu, nawe eshiya lo wakho kumuntu. Athi uNomcebo, hayi ngeke ukuboneke lokho, ukuthi wena sudampiwe, sufuna nami ngidantshwe, nama ngidampe. Wena muhlulekile nje, mina ngasasitshontshana nawe, ngangekho serious, angisho mina usuhlukana nonkosikazi wakho. Sinomuntu wami, izinto sesiyilungisile, ngicela ukuthi ungangimosheli. Awuke ube indoda, umele iy'nkinga zakho, ungafuni ukuthi ubangele nami iy'nkinga kobami ubudlelwane. UNomcebo ajike, abheja amehlo abe bomvu. Ubhuti mengabe ethi uyafonela uNomcebo, athi hey, umuntu wami phela lo engithandana naye, hayi inqindi unayo, isibhakela uyasishaya, uyakwazi futhi lo sebenza ngakhona, akanqeni ukuthi uma ushayisa umfice egeyithini usekulindile. So nje ngicela ukuthi ungangibangeli imhlolo, ungangibangeli iminciza, ungangibangeli isicefe weqheke, ungangibangeli isicefe weqheke, ngoba uzowukhomba umuzi onotshwala. Ubhuti, he was heartbroken again. Ubekalimele futhi, ayokokuqala esebilimele okwesibili, elimazwa umuntu oyedwa. Ngeindaba zokuthi nje abantu besilisa wabavezela nje into eyodwa, beza begijima, beflya, bakhohlwe into abanayo, baze be-end-up sebelahlekelwa ukukhona ngokungekho. Ngizosibeka lana-ke okwanamhlanje isitori sethu iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Family, ningakhohlwa ukuthi phela we are selling amathikithi emovie yethu ekuthiwa i-Christmas Intruders with the Zulu Sisters. Imovie yethu iyaphuma ngomhla ka-23 Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.